Njengoba ngiyaku-interview nje namhlanje yazi ngicela ungisize nge-makeup. Gogo. Ngisajima. Ngiyacela woza gogo. Kancane gogo uzwa ngisi 1 2 1 Hayi. Ngicela ukuthi ungithi ungishaya kancane makeup. Ngisihlala phansi yeke nalo makeup yakho. Oh. Ngithi manje bangiyaku-interview ngifuna ukuthi ngivele ngimuhle yabona mhlawumbe bazongiqasha. Kulungile uvele u-interview. Awuqashwa nge-makeup my baby. Oh yeah. Uyabona uma uqashwa especially uma uzo-interview umuntu wesilisa. Yeah. Into esemqoka ufuna uyenze kufanele ukuthi umbheke nje umuntu wesilisa and smile. Ngimbheke mase ngiyasmile kuphela. And roll your eyes. Yakho ungakhethi nkosikazi kodwa umndeni angeke nawe uyazi wala noma behlupho angeke ulahle igazi lakho obohlala ukhala njalo uyashayisa uyafuyisa isikhathi 74 ngeke khona khona ithi airbox balibambonika sana ufana bathi lokho uJabona uphakathi ubheke buka lokuthola useqondene ngo lana ntozana usedribble bonke abantu uqondene nepali kanje ushaya eceleni cha manje bafisa uzulimaze nambuka manje sumdiza phezulu amatafula ushana ngekhushi yabona ibhola lendilithanda kakhulu ngathi khona nemali eniyithola ubuka manje ushwa ngilimaza weba kusho bafu yobo usikhwama yabona usikhwama uzongibiza ngosikhwama phela usungitshela ukuthi yabona ngenyoni ngiba alright bafu uyohlala ebhentsini uphathe ucoach nomphathijezi noma uyamemeza noma into engoyenza lapha abafo yabona ngathi mengihlangane nokhoza wabona ukuthi hayi indwangu ngiyayazi yabo wase ngoba indwangu ngiyayazi imina ngizokhethela ibafana abafana ijezi wena ujezi advisor kodwa hayi kodwa ke bafunda baka jezi advisor yeke into engizoba yona mase ngizoba ucoach wena bengisuka ijezi advisor ngiyamtshela indoda ngikhathela ngifuna ube ucoach manje wena bafu ucoach webhola egrounding i-team national team hayi ke yabona bafu ngiqhamuka nomunye umqondo yabona ngiyabona labo coach abeqhamuka nalama ama-formation mina ngifuna ukuqhamuka ne-554 yabona abadlali bawu-11 phela egrounding bafu 554 kusho kanje lalela phela yabona ya ile nto engishoko bafu yabona ngifuna ukuthi ngibophele ngabantu abazoba la emuva babo 4 yabona masukuthi babo 5 yabona abantu abazogadaka abantu abezayo yabona abathekhaya impini le bafuka kwada abantu abeza awubuye bafuka akuliko ufuna ukugada abantu abeza yadiwa yobafawusha indaba coach ujalo mangabe edlala ibhola ubabone bedusha ingabo bonke badusha ingabo noma ungayiZimbabwe noma ungayiSouth Africa noma ungayiBrazil noma ungayi-Italy noma iseFrance badusha ingabo yazi uthi indaba bafu yabona noma kuthiwa uyofuna umsebenzi usubiziwe ama-officer kaSAFA uthi ungena ibakubamba yabona benzeka abacheck ukuthi amazinyo akhona hayi bafu ibhola lidlalwa ngamazinyo lidlalwa ngenyawo manje uma becheck amazinyo yabona beyocheckelana amazinyo bafu njengoba ubona ngisho uJomo ubona bedlusha ingama uJomo udla zathi uzobheka lo ubani ukuthi dog bathi ubani uqedba yakhumbula siwina siwina iCup of Nations wayudla zahambe kanje ndiza kanje yabo so istyle lesibafu ukuthi udlusha ingama noma uma uyakhona uya ku interview wamthenga ushingama aba5 uthi ungena ungena usuhamba ubadi ilula ukuthola umsebenzi hayi kusho njengomjomane noClive Barker bonke labantu uthi bonke nje zidla ngoshinga hayi yakuzwa bakuyabu khona nalolu balo lo sadu kufika khona lo weChiefs ubani uMidondov yabona naye uthi bethu uyawudla nje bafo ubani udot wathi ubani udot akhuluma indaba ongazazi hayi angazi ke indaba ongazazi hayi ake mphumule bafo hayi akwazi awakwazi hayi ngeke noma ngiunderstand le hayi
kwenzeke kanjani ukuthi kube nje hayi mhlambe wena wazi kangcono Themba ungachaza ngoba phela uma ngabe wakhokha ziphi ngakho futhi ngathumela yena uPrastive uhamba ngokhe kodwa inipha kanginikeza ya ngathi umalo inipha kanginikeza uPrastive yena lo wemfazi kamfowethu igama lami osala senguyena lo angisana uPrastive cha bafu kulungileke ePrastive bengicela ukubuza ukuthi iliphi ngibuka lento yonke inhlakanhlaka ela iliphi engangade kuthumele ngokwenza njani ilipzani manje bafu iliphi zokuthi ngakuthunga ukuthi uyokhokhela ugesi namanzi kwala endlini ukuthi kukuphi hayi bafu hayi buza ubhongo ubhongo akho-ke kubafuthi unjani ngempela ngqondo yini le ikhawa wayenza yacaca nje yalunga uyilungiso wena ungakhulumi kanjalo bafu kungithuka lokho mina ubhongo bafu ngamnikeza ngathi akayokhokha kuphela into engayenza ubhongo uthi ngimbeze bafu izolunga le Bongo Bongo Wozala musolokuthe wozala imali nangu bongo iyamlo apha ama receipt musukusethe kathi awazi ama receipt wena ngakunikeza imali ne receipt ngathi ambokhokha maye wasethe kathi awazi indaba wesigebengu wena wanginika uDube yezwa ke bafu ushuthi utheme nginika uDube ngahamba mina ngayo khipha lalela musolongibiza ngoDube wena kahle bafu yawenza kanjani wena ngafika lapha ngalikhipha ihembe awuma kahle bafu mina bongo la ngikhuluma ngama receipt ukuthi nikhokhela ugesi namanzi ngandinikeza wena baba wena uzongitshela ezizwe bongo ngakunikeza ireceipt ngathi hamba okhokha khuluma iqiniso awume baba wamtshela le receipt wanikeza ubongo ukuthi elani hayi bafu khuluma naye cha ngithi wena wamtshela yini ukuthi elani no ngamnikeza mina bafu imali wamtshela ukuthi elani bongo khuluma kwakubhalwe ukuthi angisito nezito lebele ngiyomkhiphela ihembe lakhe libhayile nabo ngisho madoda nathatha le mali nahamba nawothenga ngamahembe lalela baba ilula lento mina ngayilebhayela ihembe mina nganikeza ubhongo islip bafo nemali ngathi akayokhokha uma ubhongo wayehlakaniphe ngempela wangekwazi alikhipha mina ngayijabulela ubhongo awuzabe umtshela ukuthi akayokhokha kubafa ngithi uthi ubhongo wamnikeza okay liphike lelo shirt liphike ya hayi ishethi la lahle hayi alikho alikho la godisi alikho la suka sinalikho le shirt la endlini yalazi mina godisi lona bhongo hawu lifihliwe eshobana kanje Ngoba nginika ba shirt la uyabona ukuthi ngilahlakela ngisanda kulahlakela u5545 cents like yona bongo Prastive why ufihla le shirt kusapha angilifihla ngishirt uyena wazulube ushuthi lifakwa uyena lapho yabona bongo bengikuthemba ukuthi umngani wami kodwa kahle mafethu aniyeke ukuthi leli shirt leli lishwabene asiyeke nje ukuthi leli shirt njengoba lishwabene kanjena nje lesiliyeke indaba yokushwabana kwakhe mina ngikhuluma indaba ukuthi la endeni kuzocishwa ugesi kuzocishwa amanzi okay kulungileke lelaniki mina ngibona ukuthi le shirt leli asilayini siphindise esitolo ngoba nasi neslip mhlambe kungahle lithathu Yazi kodwa mina bafu ngendlela esibekwa ngazi ukuthi mina isigebengu. Ngaba fona ngizange umtshela ubhongo ukuthi kufanele ulifihleleni she. Angilifihla. Wena bhongo bengithi umngani wami wena. Iyona lento abaxoshela lona kaNongoma ngoba uyimpimpi wena. Impimpi engaholi le bafa axoshwe lo muntu. Bafunga azothi akaxoshwe. Uthatha i-shirt uzolihlalisa kusofa. Ngisayophumula kancane ubhongo ngisho usali ayini i-shirt leli. Ayina bhongo. Yalambisa nje mangiqeda ukuayini. Yazi bafo. Bhongo ayina ifoni angayenza bambe wena ukuthi wena phela impimpi la ekhaya. Ukuthi lo mama shirt ungangifaki lapho. Ngibona mama shirt. Hallo. Safa. Safa. Sibulawa yini? Kunjani? Ubazi besibulala ukuthi safa. Safa mhlawumbe injizo shama. Hayi kwakhuluma ukuthi shosa. Bafo ngiyakhumbula lethala. Ila abantu baka Safa la. Safa. Oh hayi ukuthi unozosenze again uSafa isafa. Hello. Ah we, Iron Joke. Hey dijani. Oh, uza hayi ayikhuleka baba uzongifica ngigcwele indlu sihlale phansi sisayine wonke amaphepha. Umbuzo ukuthi maphakaphaka kwenze njani? Hey, Iron Joke. Maphakaphaka kwenze njani? Hayi okay ngizobona ngawe ke baba. Okay, bye bye.
Anuka yini lenukayo shisa kanje awubona le shirt ethi ngizogqoka le Lona leli shirt elifawuthi ngabaphinde emuvuza. Bongo wenzani ayifuni shirt lami yazi ngizokhokha shirt lami bongo Yacwila imali yami. Hawu man. Hawu bekumnandi. Bekumnandi. Yeah. Siphuma nini futhi? Awu besizophinda kanti. Awu. Angithi phela sizoke siphume nje siloku sizikhipha. Phela ngiyayifela ngawe. Ukuthi manje ngithi njengoba usungiqashile. Sengisebenza kuwena sengizohlala ngiyibhizi. Kanti ngoba ibhizinisi lami sizoba nesikhathi nje enough time ukuthi siloku siphuma nje nawe. Okay. Bamhlapha kunenge into engakutshelanga yona yazi. Mina ngishadile. Nami kade ngishada mina lo nginayo wesithupha. Wasithupha kanjani? Namakhosikazi awu6. Hayi bengaba divorce. Angidivorceanga mina. Bayayifela nje bayayifela. Bayafa okweyimpukane. Kilikiti. Owesithupha nje. Mina umkhwena wami usaphila ke. Uphi yawo? Ukhona. Khona la ekhaya? Khona la ekhaya. Abonakali nosikilidi abona hawo. Nesi uthini sisibuyi kwami. Ngicela umkhwena wami, myeni wami. Sithando senhliziyo yami. Hey, mntakwethu. Uyena umkhwena wami lo. Hawu. Uyena lo. Umkhwena wami lo yes sithando sami. Awu mina ndoda ngiunhlapho mina. Isiqongqwane. Ya, kodwa ngisekho kusiqongqwane. Sengivula eyami ibhizinisi. Ibhizinisi enye. Yabona lezi zinto not scam hayi ibizwa bani? Skegede try again. Bamhlapha yena umkhwena wabo, bamhlapha lo sanda kumqasha. Unkosikazi. Okay, awu. Ngiyajabula ukwazi. Engitshelanga ukuthi unomyeni. I mean unkosikazi uyazi. Umtshela ngibamntu. Ngiyajabulela. Hayi siyajabula nami. Ngoba naku ugogo ngibiza ugogo. Ugogo okhuluma ngendaba esiqongqwane. Ugogo hayi yebo ugogo. Phela ngisekho lapho kwaNhlapha. Ngoba yabona ke nanikhuluma indaba zika gogo hayi khona. Ngafanele ngihambe. Hayi nayona leyo. So Khulezwa. ubongani. Ngibonga ukuthi usungisizile ngakwazi ukuxoxa. Hayi no bengingakusizi No sengisho. Hey. Mnumzane. Uthi kuyaduma kudumani. Asikisindada. Lalela mnumzane yabona isikhathi anginaso kudlala mina. Njengamanje ngilinda umuntu obaluleke kabi. Ngozoqala ungitshela ukuthi kuyaduma ngazi kudumani nezulu ngilibona libalele kabi eminyango cela uphuma hambe. Hamba. Umuntu uzongitshela indaba ukuthi kuyaduma la ngazi kuduma into. Nayi ngulube nginonela. Wemnumzane umthetho wakho ufunani? Ufuna ukubonana umthetho wakho? Bona mona ntate. Obana ha ke sheba hantle mokgwa nga wa tella. Ha o ntse bolontswe ba se bolontswe mbitsa mnomzana. Ke mnomzana nna. Ke mnomzana. Bona mona ntate. Na handentle lebitso la ka ke Mr. Matsatsela. Dr. Matsatsela. Ke rungwe mona ke the Iron Duke himself, Mr. Ivan Khosa. Ke tlo bona motho ba reng ke Steve, I don't know. Angizwa. Uthi uthunywe iIron Duke. Definitely. Ke nna ona ntate. You talking to Steve? Steve. Steve. Ngiyajabula ukwazi ungahlala phansi mfowethu. Uhlale nje ukhuleke. Sobona ukuthi senze. No, namthatha. Ngisho sit. No, sit. Thank you. Ngiyabona ngazuthi sizoba nenkinga la mnumzane. Talking not
hearing what you're saying. No, ha ke sa utlwa hantle ntate. Okay, aye. Simple. Phone talking, me and you. Yeah, me and you talk. Phone. Hello. Phone. Uba valid phone manje. Konje baba mntwana. Oh mfundisi. Awu baba mfundisi, ninjani Nkosi yami? Bengicela uzongisiza la baba. Kunensizwa la ifikile ethunywe legoli. Manje iyakwitiza ngizwe ukuthi ithini. Bengicela ukuthi uze ngapha ngoba nawe ngazi ukuthi uyakwazi ukukhuluma lo limi leli. Yebo baba. Khona njengamanje. Mfundisi. Ayeke indaba zenkonzo baba, sizokhuluma indaba zamabhizinisi. Yeah, ngizobona ngawe ke baba. Okay. He's coming. Oh no, hawuna buthatha ntate. I don't mind waiting. Sit down. Drink. Oh no, give me mineral water please. Mineral water. Thank you. Mineral water. Mineral water. Expensive. Bottled water expensive. No, I always have this kid like you know you're mehlayena ntate. Steve. Wait. Baba mfundisi. Ngiyabonga kwafika wena kwashesha. Amen, sengenileke. Ngizwile umufona uthi ufuna engizotolika kithi. Yebo baba. Kodwa singakatoliki ake sivule ngevesi. Ngibake mfundisi nayo ivesi njengamanje baba. Ngathi ngesikwazi ukulisebenzisa ujahile ukuphuthuma egoli istimela sizomshiya. Akaqaleke sizuthi ke sitolika sithini. That Muruti, naye usoshwile man this time around. Uthini ke? Uthi ikhanda lakho njengoba linje uyalibona ukuthi alithathi kahle. Wabona ntate Muruti ngithokihle tsimona ikhutshwane fela. Ke nna coordinator ya 2010 World Cup. Yeah, 2010. So wabona he ke batla go tlo jotsa ntate fela hore plan ya hae ya hore e tlo ba coach ya bafana ka 2010 no ha isa tla sebetsa. Kusizoba coach. Usho njalo njengoba uyibeka ngokuthi wena uzoba ucoach webafana ngo-2010. Yeah. And then wabona rona as SAFA because we are very generous. Re batla ho mo fa tender ya hore wabona mane di gating tsa ka World Cup ka 2010. A re ke se bo malamo. Bo mageu wabona bo magwenya Faithful Palace. Yeah, thank you. Uthi ufuna ukuthi wena ungakabi ucoach ukuze ube ucoach omuhle uphuma phambili. Kumele udla amagwinya, uphuza amahewu. Usezibale zonke kodwa konke lokho ukwenze lapha egedini ngaphandle estadium udle lezo zinto ngaphandle estadium. Ngiyacabanga ukuthi umtshela ukuthi ngazi ukuthi siyaphuma esipolweni. Into angizele kuyena ukuthi ngisayine lamaphepha awanika ukhoza lokho kunye kwamagwinya sophinde sikubone. Uri taye hao impi hawayitlama hantle mme o batla fla dipampiri tsa o sign. Ke motho na ska ntloela hampe se belief. Uthi kuhle mamjwayela ka. Ngoba uyangizwa ukuthi ngithini kanjani siyopholisa ikhanda ngaphandle siphuzo okunemenite masiyabuya siqedela umsebenzi. Uri wena le ka ntle le lo phola le tla khutla le ilukisa. Oh no, bothatha uyo ntate. No, it's a good man. It's a good professional. Prasti, you can. Hello. Oh, when? Hey, yabona ukuthi hayi into zami seziyangilungela. Usahlala. Mr. Nhlapho. Ngicela silungise lento kuthiwa eli. Yes. Yabona Mr. Nhlapho ngiyakuhlonipha yezo. Ngiyakuhlonipha ngoba umdala okokuqala. Okwesibili ngoba uyiboss yami. Kodwa wena angazi ngathi ngithatha ngeindlela. Hawu sekunakeleni manje. Into yonakele Mr. Nhlapho ukuthi ubone ukuthi njengoba ngazofuna umsebenzi kwena ngifuna wena uqobo lwakho. Lalela Mr. Nhlapho. Abantu besilisa abafana nani le South Africa sikhathele ibona. Uyazi ngobani? Ngoba abuse abantu besifazane. Ubona ukuthi mangizofuna ngizwe. Bothi mangizofuna usizo kuwena ngiyakufuna mina. Oqala nje, oqala. Oqala. Awuyona type yami.
2 umdala yazi umdala kanjani nje futhi nje angazi ukuthi indaba ngisaliwe ngikhuluma nawe fanele ngabe ngisolva ngendaba ukuthi ngimane ngifonela abantu basemaphepheni kwenkampani yakho leyo imani iphele nya indaba yayo wayefonela amaphepha manje Angicela ngamaphoyisa. No man, amaphoyisa. No. Please man. Ngiyaqeda ngenkampani yakho. Please, I'm pleasing you. Please man, I'm pleasing you. Ngiyacela ba, ngiyacela please. Nkosi yami. Phela mina angizenzi. Amaloyo la bayangiloya abantu yazi. Ibona bangenza into enje. Ngempela ngiyafunga impela. I'll never. Angiphindi never no more. Ngeke ngiphinde. Mr. Hlapha, sukuma. Yeah, thank you. Thank you. Phuma Mr. Hlapha. Thank you. Hey. Shila sizomfutha. Bafo, ngayona ke insizwa le elethwe iron juke. Umfowethu lo omncane mina ngumdala. Mr. Matsatse. Ya mna. Njani? No. Hayi sit. No siyabona. Hayi bafo. Hayi hamba kahle. Sekusele nje ukuthi sisayine nje siqede. Indaba yamagwenya bafo sibeke eceleni. Futhi sengithola umsebenzi ukuthi ke mina ke Brasteve ngizodayisa amathikithi. Futhi mina bafo bazongakhela indle enkulu yokuthi ngidayisele wonke umuntu oza ku2010 amathikithi. Izobhala nje ukuthi Brasteve ticket. Ngizwile bafo. Cha ngiyakubongela. Ngibonga lensizwa le. Kodwa kwebafu bengithi asilungise indaba yagesi namanzi wala endlini. Imabafo asiyeke le amanzi soyikhuluma siyeke inbafu kisho le yamathikithi. Ayikho soyeka bafo. Ake sikhulume le amathikithi. Lalela kwebafu. Angikhuluma indaba yamathikithi, ngikhuluma indaba yagesi namanzi wala endlini ukuzovala. Ngiyaka le ndaba zakho. Angikhuluma indaba ya2010, ngikhuluma indaba yamanzi. Vila kahle. Cela imali yami. Mafowethu. Cela imali yami bafo. Ndathi ukuthi vela balwana bothatha kini. Bafo ngicela imali yami. Bafo ubafo usho ukuthi uzofaka more money. Mina ngicela imali yami yokuthi khona. Hayijwana. Ona. Ubatha chelete ya haye. Akusiyo usheleni. Imali yami enkulu kabi kulomuntu lethi usheleni. Na korokoro ona ufile ona sheleni. Jwale eno habatho tsa cheleng ka ufile. Batshele bafuthi akusiyo usheleni imali yami. Enkulu kabi imali yamanzi imali kagesi. No. Sorry mo fela batho bona. Jwale akusa uthisa ntete tata mokuthi ho. Ona o ngile chelete ya ona shaba ona go finga ntete we wetsa la. Ona ke yena o. Ona lena ke yena akahle yakuba yazi nezosiza ngicela uqoshe labo ona la endlini bahambe labo ona ngifuna imali yami kuwena ona out keep imali yami ke ona nonche bandla ke ona okay we owner bo ona ke yena nkile nchelete ya o ntate mo go ke fedise ntwe ohe ntate Steve mo o ngile chelete ya abuti mo o ngile kai mo This imali yami. Lethi ma. Bona ntate moruti ke batla go iqaqisa hantle. Haeba Steve o hloleha ho manager 60 rand ya motlakase. Jwale rona from Safa ha re mo fa 60 million o tlo I manager jona. No ntate moruti a sebetse jona. Hayi ntshela ukuthi hayi ilungile 60 million ulungile. Are o ka phakisa wa ikenya account ya hae yona 60 million e. Ke phakisa nne. O tla bona ditorong tsa ha ntate moruti. There's no 60 million and the deal is off. No. I can't work with a criminal. I'm a criminal man. Bafo. Uthi uyiskebeng. I said imali uzothola kubantu lethi imali yami. Hayi bafona kusesasayina. Ayasayineke baba. Sign. Let us sign. Bafo ndimaza baba. Bathi bakhe Steve. Don't call us, we'll call you. Uthi ngamafushane usheshe umfonele. Family Bonds ikoshwe phambi kwababukeli e-studio.